Asibonge mbukelo omuhle lapha ekhaya igama uPhilani wakaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonana namuhla ke sinohlelo lethu olukhethekile la sinyelwe khona inyoni esandleni ngokuthi sihanjelwe ngumhlonishwa ubaba uThamsanqa ekwakantuli owena imeya umasipala wesifunda iKing Cetshwayo esokwazi ukuthi sixoxisane naye nje sibheke kabanzi izinto eziningi nezinhlelo abanazo zokusa phambili intuthuko ngaphansi kwaso lesifunda esenyakatho naso isifundazwe sakaZulu Natal kodide asikwamukele sikubingelele ku1 KZN TV. Ngithokoze nakubabukeli bakho. Mhlambe nje kodide masingaliqala nje uhlelo lethu abantu abaningi mhlambe bazozibuza ukuthi njoba uyimeya entsha ceke kusona isifunda eKing Cetshwayo mhlambe ngamafuphi ugodide ubani wakabani udabuka kuphi neso njengoba sokuphawulile ukuthi ungwakantuli Sibongo nguThamsanqa igama engidume ngalo ngokuzalwa lapha eNkandla enkosini yakwaMpungose esigodini saseVumanhlamvu Ward 6 ilapha ke ngizalwe khona nalapha engisahlala khona namanje endaweni yakithi eNkandla futhi ke nangokukhula nje ngikhule ngifunda khona ezikoleni zakhona boVumanhlamvu ngaya eMzikazi ngaze ngaphethe ibanga leshumi eNkandla High noma ke ngake ngazana lapha eMpangeni ngiyofunda enseleni esibona okuhle kodwa ngabuyela eNkandla ke lapha na ke ngase ngiqhubeka sebenza ke cishe ngaqala ukusebenza esitolo nje ngithola amasaka empuphu umsebenzi wami oqala wabangconywana ngathola payslip ngesikhathi sengi security ngisenza inkampani to Grace Security Services lapho Ondini la ngathola khona ipayslip ke ngabona msengiyasebenza ngempela ngoba nganginebanga leshumi ke wawusakwazi ukuthi unebanga leshumi ufundise kodwa ngaba nenhlahla ukuthi ngikwazi ukufunda ke emanyuvesi ahlukahlukene ngeziqu zobuthishela ke ngaze ngagcina nguthisha omkhulu ke kodwa ngeke ngasebenza nasenywaneni zothisha National Teachers Union emazingeni kazwelonke njengoba ke sengiba semkhakheni lona ke wokukhansela ke umasipala waseNkandla osekungithathe kwazi wangibeka la kodwa eqembini leNkandla Freedom Party nakhona ngibe ngibambe iqhaza ekhulu ebuholini bakhona kusuka ezingeni lesiyingi nakhona le isifunda inkosi uCetshwayo ngeke ngabe unobhala wakhona ngabe uhlalo wakhona njengoba sengigcine ke senguhlalo wesifundazwe saZulu Natal ke manje kodwa ngibe ngibambe iqhaza futhi ke ekhulu nasemakomedini amakhulu kazwelonke ngoba ngibe khona kwi-National Council na kwi-National Executive Committee. Ngiyabheka la godide cishe iminyaka eminingi uyichithe kakhulu kona umasipala waseNkandla njengemeya khona usebenza. Ngifuna ukubheka indawo yaseNkandla indawo eneyinselelo eziningi njengoba kuyindawo yakhelwe kakhulu imiphakathi yasemakhaya. Mhlambe kulesi sikhathi nje osichithile njengemeya yaseNkandla kuhambe kanjani zingakanani mhlawumbe izinselelo nezingqinamba ongasho ukuthi uke wayibona wahlangabezana nazo ezithinta intuthuko yomphakathi yakhona eNkandla oqala nje indawo yakithi eNkandla ngayificisile emuva kakhulu ngako konke nje owawungacabanga ngoba ngisho itolo makhuluma ngeitolo ngoba itolo thina akuzona izitolo zokuthenga nje kuze ube nedingo kodwa namathuba omsebenzi aswezovuleka nanomnotho ukuthuthwa komnotho nalaba abangosomabhizinisi abasafufusa bayakwazi ukuthi bahwebe eduzane behwebela amabhizinisi abo bese lokhu kwenza kube ngconywana abasuyinzuzo abayenzayo ilonselelo oqala sasibhekene nayo ngoba ngafika lapha kune garage leli elivala ngo8 olali namabhawuzi amabili kuphela njengoba namhlanje sesinamabili international nama itolo ezinkulu esezikhona eNkandla kanti into ayisilele emva kwakho udaba lukagesi indawo eziningi kakhulu imizi engenawo ugesi kodwa ngakutshela isimanga njengamanje ukuthi imizi esele ngenawo ugesi iko 200 le okunohlelo ukuyifakela njengoba ngikhuluma nawe njengamanje ngale kwalena ke yakhe emuva ke efudinga uhlelo ama infields kodwa eyinselele enkulu kakhulu ebikade ikhona udaba lokuthi intsha yakithi ibiqeda isikole ingazi ukuthi iyothatha ihlansenani ngenxa yokuphofu babazali mase kufanele iqhubhe izifundo zayo la saqala khona uhlelo sasiza intsha
engaphezulu kwenkulungwane kulesikhathi ngikhona kule minyaka u9 abanye laba zebafunda ngisho phesheya kulolu sisa ubudlelwane sabuqalayo nezwe lase-India khona ubudlelwane futhi esibuqale nezwe lase-USA nakhona futhi ukuzama ukuthi silekelele intsha yakithi izinselelo ezikhona abantu bebambele imihlangano phansi kweyihlahla kodwa safaka infrastructure iward neward la khona abantu sebekwazi ukuchasa sinalo ihholo likahulumeni kodwa esithe nakho lokho besingaqedi ngoba phela besekuningi kakhulu bekusilele ngemuva kanti udaba lamathuba omsebenzi ilona impela obelikhalisa kakhulu namanje lusakhalisa eqinisweni ngoba indawo yakithi ayinamafemu kodwa lo kuthuthuka kwedolobha size sifike esigabeni sokuthi sibe nesikhungo sezemfundo ephakeme endaweni yakithi eNkandla iyona inselelo ebinkulu ngoba eNkandla ingane efuna nje ukufunda eTVET befanele ihambe yoqasha kude kodwa namhlanje sinasi isikhungo ilezo zinselelo engibothi bebhenani bakithi zekhona ke inkulu kakhulu eyibhekene nendawo yaseNkandla udaba lemigwaqo yaseNkandla emibi ngendlela edabukisayo ngoba noma le ebengeyedlo masipala lethu ingene emakhaya saqala uhlelo lolu lokubavulela abantu kodwa khona lene eminye kwemigwaqo emkhulu ethinta uhulumeni wethu wesifundazwe la khona ebese kusimemezileke kodwa sithembayo ngoba umama umhlonishwa uPhenkoyini osekhona uthembisile ukuthi kuno2 billion awubekile ozosebenza over isikhathi esiminyaka emithathu kanti eyinkinga ebenkulu kakhulu futhi indaba yamanzi yesithi sifanele sibheke nakhona ukuthi kwenzeka kanjani ngoba indawo zakithi eNkandla impela bekuyinselelo besithi noma sazi ukuthi akuyona ifunction kamasipala kodwa behlala njalo singqongqoza kwikhingcetshwayo ukuthi sondelani izosiza sondelani basizeke la bekwazi khona ukusiza khona kodwa khona ezinye inkinga kaxazululeki ilokho engithe umuntu mayengena ufike wakubona ukuthi kuyinselelo nanokuthi ke okunye esikwenze kakhulu ukuthi senza abantu bakithi baqonda ukuthi ukuphila akuncikile kuphela ukuthi umuntu isitifiketi esomphilisa kukhona laba bangamaciko njengoba sazi ukuthi sigcina sinabaculi abadumile abafana noKhuzani abafana noMabhilidi noNjoko baningi engababala umuntu yenziwa balapha eNkandla ingoba Xolise nje ungena emlonyeni Godidi embukele mhlawumbe usakana nakulibukela uhlelo isinengxoxo ekhethekile nemeya yawumkhandlu wesifunda senkosi uCetshwayo ngikhuluma ngaye umhlonishwa uMphemba esixoxisana naye njengamanje mhlawumbe nje Godidi ngale ukuthi ngingene nje emlonyeni but ngibuka nje ngenxa yesikhathi esingenazo ngifuna ukubheka ke Godidi iqembu lenkatha yenkululeko lakhombisa ukwethemba lakuthatha lakujuba lathi hayi ake logadla ngawe lapha kwedistrict iKhingcetshwayo ngifuna ukubheka lezi indaba zifika kanjani kuwena wazamukela kanjani nalezi indaba ngazamukela ngokukhulu ukuthobeka nokuqonda ukuthi lokhu kumsebenzi ukuthi ngisebenza ngokuhlonipha amakhosi akhona eKhingcetshwayo nomphakathi okhona eKhingcetshwayo ngenza iqinisekiso ukuthi manifesto yeqembu iyafezeka ekuthenini abantu babona impilo zabo ziba ngcono kakhulukazi lokho kumsebenzi weKhingcetshwayo ngathi umuntu uzosebenza ngokukhuthala lokhu elandela enyaweni zomntwana waphinda angena okuyena umsunguli weqembu leIFP nokuyena esaziyo ukuthi uluphawu lobuqotho futhi uluphawu lokusebenza kungabibikho amadeshedeshe ukuthi khona okungenzekanga kahle umuntu ukuthathe kanjalo ukuthi umsebenzi lona obucayi ufuna ukuhlonishwa kodwa sisebenza ngokuyikhandla ukwenza abantu baseKhingcetshwayo naKwaZulu-Natal babona la kusephethe khona iIFP kusephethe iqembu elizosebenza ngobuqotho iqembu futhi elizosebenzela bona yebo ngiyabheka ke Godide cishe insuku seyithe impela ukubaleka ukhona kuona uhlezi kusona lesihlalo sokuba imeya mhlawumbe izona ziphe ezinye zezinto njengathi ziphezulu eqhulwini ofisa ukuthi mhlawumbe nikwazi ukuthi nibeke phezulu eqhulwini ukuthi nifisa ukuthi nizenzele abantu kule district udaba lolu lwamanzi ulona daba oseqhulwini ulihamba phambili njoba ngiqalile nje lapha eNkandla kuwa 13 wa 14 ngithulile usokontraka wamanzi ngemali ngaphezulu kwa 30 million ngathula usokontraka lapha na kuwa 3 emfolozi ngemali engaphezulu ka 30 million ngathula usokontraka kwa 8 na kwa 11 ama ward iqinisweni mani lapha emfolozi ngisazoqhubeka futhi ngoba
ngifuna ukuthi nginciphise ukusebenza kweimoto eziphakela amanzi ngoba imoto ephakela amanzi ifika ngalolu suku kanti abantu amanzi badinga ngaso sonke isikhathi ngifuna ukuthi siqinisekise ingqalasizinda yethu siyayivusela noma kukhona ke igangi lezi ebengibikelwa ngazo ukuthi babuye bayicekele phansi ngoba benze ukuthi kuphakelwe ngeimoto ngibona ukuthi lokho siyokuphenya baboshwa abantu abenza leyo nto leyo ngoba ngezivuma abantu abazophuca abantu ilungelo bacosha amanzi udaba lwesibili alabasebenzi laba abaphelelwa umsebenzi la ngenxa yokuhlukana komkhandlu no WSSA ukuthi lawo basebenzi ade ngihlangene nje nababamele namhlanje ngoba ngifuna ukwenza iqinisekiso sokuthi sisakuhlelo lokuthi bagcine bengagcini beswela umsebenzi bagcine bebuyele emsebenzini ukuze abantu bathole amanzi ngendlela ekuyona bese kuba okugcina udaba lomnotho izindlu zangasese zakhiwe endaweni eziningi kodwa kukhona laba bakhe emuva abafuna ukwakhelwa nanokuthi safuna ukuthi silibukele eduzane ukuthi yipi indlela enesithunzi engathi mazakhiwa kube indlu enikeza abantu isithunzi bese kwesibili ilolu lokuthuthukiswa komnotho ngoba ukuthuthukiswa komnotho ikona okuzodala ukuthi abantu bacosha amathuba omsebenzi kube nomhlangano nje ne-Richards Bay Development Industry Zone ngaphinde ngaba nomhlangano ama-captains of industries sikhuluma nge-investment ekhona la kunane project enkulu ene-investment yama-multi-billions eyavimbekayo ukufanele sibusilekelela kanjani ukuze kuqhubeke ukuze abantu bathole amathuba omsebenzi ngoba sifuna ukuthi umnotho kodwa umlayezo wami omkhulu kubona kwakuwukuthi siyabona ukuthi bangakani baqashayo kodwa umbuzo wami uthi bangakanani ama-SMMEs osomabhizinisi abasafofusa enibakhulisile ukuze nabagcine beba izikhonja khonja saxoxa ukuthi usafanele sihlale phansi ke sikubuthi kwenziwa kanjani ngempela lo mama one-tuck shop nobaba nodayisa emgwaqeni kwenziwa kanjani ukuthi ngempela bagcine bekhulisa ngokolwazi ukuze umsebenzi wabo ugcina ukhula nabo bangagcini bele kube kulelo zinga lelabakulona yilezo zinto ezintathu engibona ukuthi iseqhulwini izo noma uyihlukaniswe ngokwegaba ngokwamaqhulu azo but ngifuna ukuyibheka kahle Godide le ndaba lena yamanzi mani checka nina noma mani ibheka konakele kuphi ngabe mhlambe amanzi ngoba nakho singenawo ngempela kule district mhlambe ngenxa yasisomiso okanye mhlambe ingenxa ukuthi mhlambe inkinga esinayo ile ukuthi mhlambe inqalasizinda sesinayo isindala kakhulu ukuphi umyombo kahle kahle manitho noma kungebe impendulo egcwele ngoba uhambo lolu okufanele siqhubeke silihambe njalo zikhona izinto ezinje soyicosha kulona kodwa engaphawula ukuthi inqalasizinda nayo inomthelela bese kuba nakho ke lokho ngibalulayo ukuthi kokunye kunembiko ukuthi khona abacekela phansi inqalasizinda ukuze amanzi aphakelwe ngeimoto ngoba abanye lokho basuke kubona amathuba omsebenzi uma nalokho kuba iqiniso masekulandelela siyokufaka nemgodla godlweni ukusho nje inkinga leyo mawuthi ngempela khona abakwenzayo kuba ungena edokisini ngoba asiungabaza kodwa nakhona ke ukukhuthala nje okufanele iqiniso ukuthi wonke umuntu omsebenzi ngempela uba sendaweni okufanele abe kuyona futhi uba nepassion nodaba lwamanzi ngoba udaba lamanzi isidingo ngqanga empilweni akuyona into umuntu angaphila mhlawumbe ayireplace ngenye into manje ke sidinga ukuthi abantu abasebenza emanzini kuba abantu ngempela abanepassion ilezo zinto lezo engibona ukuthi kufanele ukuthi silekelelane nabo kube khona ukubambisana ukuze zigcine sibe sezingeni Godide ake sithi shelele ezitolo umbukeli siyabuya naye inkulumo ngxoxo yethu nemeya umkhandlu wesifunda iKing Cetshwayo Asibonge siphinde sikwamukele umbukelo omuhle lapha ekhaya. Godide ngibhekalana udaba lomnotho wasemalokishini kanye nomnotho wasemakhaya. Isiqiniseko sokuthi ithuthukiswe. Ngiyasibheka lesifunda seNkosi uCetshwayo sakhele kakhulukazi indawo eningi yasemakhaya ephethwe yiwona amakhosi. Mhlambe singaqiniseka izona ziphi mhlambe ezinye zezinto enibona ukuthi zibalekile ukuthi zenzeke njengoba uholo obusha kuyona iKing Cetshwayo uqinisekisa ukuthi uyafukulwa umnotho endaweni ezisemakhaya nasemalokishini ukuze ivalwe le gap kungabe ukuthi khona igap ekhona phakathi komuntu ohlala emakhaya kanjalo nohlala emalokishini noma kulezi ndawo ezidla abeyizambane likaBhondo. Njengoba ngihlangene nalaba captains of industries also ikhonja nala Richards Bay Industrial Development Zone
ezinye izinto esizixoxile lezo ukuthi ngale kwamathuba omsebenzi engikhalela ukuthi kuyafinyelela nakwamasipala labasemakhaya kodwa bewukuthuthukisa bona osomabhizinisi labasafufusa ukuthi umama oyidayisela ubanana lapha noma umfana oyigundela abantu ikhanda kube khona indlela yokubakhulisa. Nginenkolelo yokuthi lapha emakhaya nasemalokishini sinabantu abaningi abenza imisebenzi yahlukene, abanye bayathunga, abanye benza inwele emakhanda, bonke labantu abanakwe umuntu. Uma sikhuluma ukuthuthukisa umnotho wasemalokishini nasemakhaya ke kufanele sibambe iqhaza njengoba nje ngikhuthaza kakhulu uhlelo lokuthi la isifundeni senkosi ucetshwayo umhlabathi wakhona uyavuma ukuthi kulimeke nesimo sezulu. Impela ngikhuthaza ukuthi kulinywe ngoba nginenkolelo ukuthi uma kungalinywa ukudla kuqoqwe ndawonye ukukhiqiza ukudla, i-food security, singabe sikwazile ukubamba iqhaza. Okwesibili ngabe nabantu labo nje abakhona sibanikeza ithuba lamabhizinisi, umnotho wethu uyokwazi ukuthuthuka. Sikhuthaza omasipala abangaphansi kwethu nje kade ngikhuluma nabaholi bakhona ukuthi ngokuyabanye ngiyazi banabo gandaganda njengoba wazenkandla benginogandaganda ngabathengayo ngikhipha nanezimbewu. Ngithi ke nalapha ke into kuzofanele kuyenzeka ukuthi labo masipala basilekelele ekuthenini babona abantu baba nogandaganda nathi sibambe iqhaza ukuze ngempela sithukise ngoba uyabona leyo kwezolimo nokufuya uma uhleza ekhicetshwayo kuningi kakhulu kabi ongakwazi ukuthi uhambe ibanga elide ngakho. Ngiyabheka lana eGodide isifunda lesenkosi ucetshwayo cishe mangaphosisi ngithi singesesibili silandela iTheku kuyingenisa okukhulu kumnotho waso isifundazwe. Ngibheka nangechweba esinalo lana eRichards Bay, ngibheka naneimboni esinazo, inkampani esinazo la eRichards Bay. Mhlambe siyisebenzisa kanjani zonke lezi zinto ukuthi zibuye zikwazi ukuthi ihlomlise abantu abasakhele sona lesi sifundo, kungabe ukuthi umuntu kofuntaza asuke la ayeThekwini noma eGoli ukuze mhlamba akwazi ukuthi athole umsebenzi. Ilokho ebengikuhlanganele nalaba abengihlangane nabo ikhondla la khona lapha abakhona lapha eMhlathuze eRichards Bay. Besixoxa ngakho lokho ukuthi kufanele sihlale eduzane ke sibuke ukuthi singenze njani ukuthi babhekelele bonke omasipala makunamathuba, kodwa kukhona nenye investment yama multi-billions eyavalekayo okufanele sibalekelele ukuthi iqhubekele phambili ngoba iza namathuba omsebenzi amaningi kakhulu kabi, ngoba sifuna ukunqanda kona lento ukuthi abantu bala ekhingcetshwayo bengayitholi besizakala ekhingcetshwayo. Kodwa siyazi ukuthi phela iqiniso lokho akufanele kwenza ukuthi besethi wonke umuntu usezosizakala ngoba umonakalo sokhona mkhulu kakhulu kabi, kodwa kufanele kube khona uphawu lokuthi kubakho bonakela abanye besizakala kulezi zinhlelo zethu. Ngiyabheka Godide odabeni kwezinye zendawo kuyavela ukuthi bekuvela naphambilini mhlambe namanje kusenzeka kwezinye zendawo ukuthi kube khona lokho kushayisana okuba khona kubaholi bomasipala noma kubaholi ngabe mhlambe bakuliphi izinga lokuhola kodwa bangaphansi kahulumeni, even namakhansela embala uma kuthiwa kufika isikhathi sokuthi bahlinzeke noma balethe intuthuko emphakathini uthola ukuthi akukho ukuxhumana okuhle kube khona amakhosi nezinduna ezindaweni gcina sayibona ngedende nje bese yibona nangumeya nama blue lights ezimoto esengena. Mhlambe nizoqinisekisa kanjani nini ukuthi leyo gap leyo nevala kube khona ukubambisana okuhle phakathi kwenu nabaholi bendabuko? Njengoba ngikhuluma nawe nje lapha mfowacebe khulu ade nginamakhosi khona manje lapha khona ikomiti labamelele luhlelo lwamanzi behlezi nabo. Ngikhulume nawe ukuthi ngizoba nomhlangano maduzane wokuzama ukuzozethula emakhosini ukuthi ngikhona njengomfana wawo. Sengihambela indawo ecishe ezinhlanu ngikhona kuleli viki nje ngoba lapha enkandla ngangile khona kwa13 and 14 ngangixhumanile nobuholi bomdabu ngilapha emawadini u8 11 no3 no4 lapha eMfolozi ngangixhumanile nobuholi bomdabu ngoba nginenkolelo kakhulu ukuthi njengoba thina siyiqembu leNkatha Freedom Party nje umsunguli walo kuyinkosi futhi undunankulu kaZulu usifundisile ukuthi amakhosi kufanele siwanikeze indawo yawo ngempela ngoba kithina njengesizwe sipesholo aluphawu lwethu uqobo ngoba isakhiwo sethu sifuna sikwazi ukuziveza ukuthi thina hluke ngani kwabanye. Manje ke babaleka kakhulu ondaba ezitha
sizoqhubeka sibe nokusebenzisana okuhle. Nginenkolelo yokuthi ukuhlangana nabo ngizolalela ukuthi bafisa ngibenzeleni, ngibuye ngizobika esengikwenzile kubudlelwano obusemqoka namakhosi. Sisekulona lolu daba lamakhosi Godide, kuyangifikela ukuthi kufanele nginikezele ithuba ukuthi ukukhuze lo mlilo wequbula. Siyazi ukuthi esikhathini cishe singengakanani endaweni yaseNkandla laphana ebukhosini bakaZondi ibamba ubukhosi lelayithola nalo selihlaselwa ngeshwa lagcina lelendulele liphakade kanjalo futhi nasebukhosini bakaBiyela eNdlangubo nakhona kwayisehlo futhi esifana okubuka sengathi inkinga ehlasele ikakhulukazi KwaZulu-Natal yonke kodwa sengibukela nje kulesi isifunda senkosi uCetshwayo ukwehlela nje lo mshophi emkhulu kangaka kuhlasela abaholi bethu bendabuko. Mhlawumbe ungathini nje ukubhula lo mlilo sobukeka ufuna ukusikhathaza kangaka? Sikhathaze kakhulu kabi ngalokho kwenzakalayo emakhosini ngoba into efikizisa okukhulu ubuhlungu ukuthi amakhosi awakuthola ukuvikelwa. Thina nje njengoba singosopolitiki nje ithina sithi ungene ehhovisi bekuthiwa na imoto nangumuntu ozohamba nawe ozoqapha ukuthi ungabikho abakwenzayo. Angazi ukuthi ikuphi okufanele kuze kwenzeke ukuze umnyango lo wakaKhokta ubone ukuthi amakhosi fanele avikeleke. Ngoba ngikhulumile lokho ngenkathi kutshalwa ibamba ubukhosi inkosi yakwaZondi lapha eNkandla ngi-addressa wona obabekhona bomnyango ukuthi ngiyafisa bakudlulisele lokhu naku ubaba uNgqongqoshe ukuthi umhlonishwa ngempela asike isikhathi esidlula lesi okufanele kuhlalwe phansi kuphuthunyiswe ukuthi amakhosi abekwe phambili ukuphepha kwawo. Kodwa ngaphezulu kwalokho futhi siyafisa ukuthi nathi njengesizwe sikwazi phela ngempela ukuthi igugu lethu amakhosi bese sibambe iqhaza ukuthi emphakathini kube yithina abavikeli bokuqala bamakhosi. Asibonge siphinde sikwamukele mbukeli sahlezi nayo imeya umasipala wesifunda wenkosi senkosi uCetshwayo abanye bathi King Cetshwayo district ngikhuluma ngayo umhlonishwa uThamsanqa waKaNtuli. Godide sesiphetha nje mhlambe elakho lokugcina ungafisa ukuthi udlulise kuona umphakathi. Siyazi ukuthi sesikona amaholiday kaNcibijane noKhuvethe lusekhona kwehlana nabantu abasuka komaGoli nakomaThekwini asisho ukuthi bona bazela nezimpi emakhaya kodwa ukukhuza nje ukuthi ake sihlale kahle ngokuthula nokwenama ngoba isikhathi senjabulo lesi kanye nanokuthi sikwazi ukuthi sikhumbule abaswele kulesi sikhathi lesi. Uyazi ukuthi lapha eNkandla ngisewumeya wakhona ngoba ngakuyisikhathi kaGood Friday ngahamba ngiyopha laba abadayisa lapha emgwaqeni ngenxa ukuthi bakade livaliwe izwe kanti abadayisela bayizigwili bona badayisela ukuthi bakwazi ukuthi badle nezingane. Manje ngibothi uma uGood Friday kuvale nanezikole izingane zongabi nalutho ngathi mangithi ngiyobapha ukudla lapha ngase ngiboshwa njengoba wazi ukuthi ngaze ngaphuma ekseni ngoGood Friday nakhona lokho okusignificant kimi ukuphuma kwami ngokuvuka kwenkosi uJesu Kristu eqembini lenkatha nomasipala waseNkandla leso senzo kwaba significant ngoba nginenkolelo yokuthi isikhathi lezi ezisemqoka zokuthandana nokuphana njengoba nje lesikhathi lesi siyasikhuluma ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka isikhathi sothando kufanele kungabikho umakhelwane lale engadlile mina nginakho ngize ngichithele izilwane phandle noma ngingayifuyile izilwane kodwa omakhelwane bengadlile sonke kufanele sizama ukulekelela ngendlela singalekelela ngayo futhi kusemqoka ukuthi sihlalisane kahle kungabi isikhathi lesi sokuthi sokhokha amagqubu kuyohlasela abantu ngoba kuthiwa bayathakatha uma uneyinkinga ngobhekana nazo uthi wena ezakhe inkinga zizidalwa omunye umuntu kufanele bezohlaselwa laba abadala abasebehlupha bengenabani bese bezibokuphisha umphefumulo. Ngiyafisa ukuthi nalabo ababhulayo bangabhula izinto engalona iqiniso ngoba ukunuka abantu ukuthi uyena umuntu owenza into engayenzile ukona okwenza kuxovizwe ikona lokwenza ukuthi kungakubikho ukuhlalisana kanti ngiyacela nokuthi imphakathi yakithi lesi sikhathi njengoba sibuyeleke imindeni iqoqene kube khona phela ukuthi iCovid isekhona ibabulela abantu siyabona isababulala namanje imask masemphakathini simcimbi sobe sihamba sihlamba izandla futhi siqikelele ukuthi siyathatha ivaccine
imjovo lena yokuthiba njengoba nami ngithi ngayithatha ngaze ngaphindela futhi ngayothatha ibooster yakhona ngoba nginenkolelo ukuthi lezi imfundiso nalezi inkulumo zabantu abakuphohlisa abantu bethi ayi uyabona ke lapha maweza ukuthi kuukuthi nokuthi izindaba ezifana izinganekwane ngoba sakhula thina kuthiwa khona inunu kodwa kuze ngimdala mngaze ngiyibone inunu nokuthi mawumbe ebusohla nenunu aze ngiyibone nakho ke lapha ngisho njalo ngithi lezi inkulumo ezikhona abantu abakuyenze yonke imizamo yokuthi bayithathe umgomo akusiyona into entsha eqinisweni nje isizukulwane sethu sonke sigomile safunde ema-primary manje akusona into entsha umgomo akufanele lona kuwo obaleke kangaka esimene sibukhulu kangaka bese abantu abangayithathi siyafisa ukuthi abantu bakithi futhi ngalesikhathi bavikele ogogo bavikele omama bavikele izingane ngoba lento yokuhlukunyezwa kwabesifazane into ekhona esiyibona mihla namalanga akeke ukuthi umuntu ohlala ekhaya nomndeni nezingane noma kuthiwa kuzona ezakhe noma kuthiwa ekadadewabo akayinikeza uthando kungabikho ukuthi uma esethokozile ade ehlezi labangani bakhe abuye ezoba ngumsindo lapha ekhaya kube nokuhlukumeza akubona kuphela ukuhlukumeza ngendlela ethize yodwa uhlobo oluthize uma umuntu yamhlukumeza nangokwengqondo into eyikhulumayo ngomlomo yamhlukumeza umuntu sengazi ukuthi singaba isizwe esizoba nothando imindeni ihlalisane kahle imphakathi ihlalisane kahle kulesi sikhathi lesi ngiyafisa abantu ukuthi bababheke lokho ikakhulukazi isikhathi lesi sokuhlwana uqala unyaka omusha engifisa ngathi uNkulunkulu ke intsha yonke yalapha esifunda sikho ingcetshwana namaphetholo nangaphandle uNkulunkulu angaba nawo ukuthi amaphupho awo afezeke obaba nomama bonke omkhulu nogogo bonke abayifisela kona uNkulunkulu ababusise kulonyaka ozoqala zonke inkinga bezikhona sengathi ingaphela Kodwa sithokoza kakhulu ngesikhathi sakho nje usiphe sona sithemba ukuthi ungeke uzudina nangelinye ilanga singabantwana bakho masikucela ukuthi uze uzobacacisela abantu noma sizokhuluma nje ngezithinta sona isifunda senkosi uCetshwayo sithokoza kakhulu Godeti cha ngiyathokoza nani ngiyanifisela ke nomsakazo wonke stage sethu la i1 KZN abasebenzi nabaphathi bakhona ngisathi uNkulunkulu nje ngaba nani siyohlala njalo sinihlonipha futhi siyohlala njalo sisebenza nani ukweza umphakathi wakithi ube ingxenye yolwazi osolukhona kithina siyathokoza Godeti nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisaba ukuyehlela nginguphilane kaMzimba uyidelile bafokwazana kaCebekhulu silixoxisa la uhlelo lethu bese liphethe olikhethekile sixoxisana naye emeya kaMasipala wesifunda senkosi uCetshwayo umhlonishwa uThamsanqa kaNtuli asize sihlangane ngokuzayo